Mina kanjani, wena ungowamakhosi. Abasendulo banawe wena. Umuntu wesifazane okwi-age yamakoti, engingakusho nje ukuthi ukuwuhlonipha kubalulekile kakhulu. I think umngane uyi-example e-right for lokhu, uhloniphile kwaze kwaba namhlanje. Njengoba sibona nje namhlanje kuwusuku oluhle nje kangaka, kubalulekile ukuwuhlonipha nokuwuthanda. Utshengise nje ukuwuhlonipha nokuwuthanda kakhulu, nathi sizosika iphethini. Ngiyabonga. Ubaba.